Siyabonga basabenga ngehlelo lokusukezo. Nini bafuna ukuthokoza ukubazana namuhla. Unkulunkulu ezokhuluma ngesinali lokhu afisa ukusebenza. Ngiyaqonda ukuthi uma siyena kulezi zinkonzo ukuthi namuhla singaphinde ukuthi isifundo esiqhubekayo esaziyo sonke ukuthi siyaqhubeka uNkulunkulu namasibhekise khona abazalwane kuleso sifundo esiqhubekayo asiphelile le ingxenye yaso ukuqhubeka kwaso kuzobuya ubaba aqedele ingxenye elandelayo. Amen. Amen. Encwadini esiyifunde namhlanje bazalwane sifunde incwadi yabasebenzi chapter 8. Incwadi yabasebenzi chapter 8 kakhulu incwadi ehlukanisa impilo yomuntu ngaphambili kokuba sindiswe bese imveza manje esesindisiwe imveza nangokuthi impilo ekade kuye yenyama esintshiwo waletha onqobana impilo lesono ayisabusikuni. Kepha ngizofisa ukuthi sithathe loluhlango ukuthi oluvelayo futhi kuyona indawo okuhlangothi oluvezayo ukuthi bakhona abamoya yabo ayikwamukeli ilokho esohlala namuhla. Ubaba wesifundisa kulamasonto adlulile usifundise lento ebesithi ake sibheke izinto ezimbili, sibheke i-religion siyiqhathanisa nombuso kaNkulunkulu. Into ebeyithi uKristu akezanga ukuzoletha i-religion, akezanga ukuzofaka abantu enkululweni, kodwa ubezokubizela abantu embusweni kaNkulunkulu. Amen. Nokuthi labo akade bebabe inkolo beyihambe njengento okuyiyonayo baguquke nokucabanga baguquke balalele uKristu ozoletha umbuso futhi umbuso kaNkulunkulu usefikile. Amen. Sizwile esifundisa ukuthi uma inkosi inombuso sikhona nesizwe, isizwe simele ukuyilalela inkosi. Ngakho thina sonke esikholwayo uKristu simele ukumlalela, simlalele unreservedly. Uma simlalela uKristu ebese senza ukuthi nabanye bazi ukuthi umbuso okuyiwona wona ilo ofike ngoKristu kumbuso kaNkulunkulu. Lokho kuzokwenza kwaziwe ukuthi munye umbuso yinye inkosi ihleli emazulwini, umhlaba uyisenabelo sayo, izwe nabakhileyo bonke bangabalo. Simbonile esifundisa leyo nto. On the other hand wasifundisa into ethi kepha i-religion, inkolo ithatha abantu ibasuse embusweni kaNkulunkulu ibenze babheke ekuziphatheni ngokucabanga kwabo nangokwenza kwabo, ebese lokho kubabhekisa esihogweni kunokubabhekisa embusweni kaNkulunkulu. Lento ke bazalwane ayifuni ukuphela, nanamanje lento isaqhubeka. Ekumele sikukhumbule ukuthi lento ize iyenzeka lesi struggle sokuthi umuntu athande i-religion kakhulu, inkolo kakhulu kunokwamukela uKristu ngendlela uNkulunkulu afuna amukelwe ngayo ukuze abe sembusweni. Akukhona nje ukuthi umuntu uyazenzela ngoba elihlo ngandlebe elizikhethele lokho. Isono esidala lokho. Isono umuntu uyastruglisha kakhulu naso. Umuntu ustruglisha ngalendlela nesono ngalendlela yokuthi noma esefuna ukwenza into esondela kwintando kaNkulunkulu ufuna ukuyenza ngendlela yakhe, hayi ngalendlela uNkulunkulu athi ayenziwe ngayo. Ingakho ke isihloko sanamhlanje sithi
i-human struggle against isono. Umuntu uyalwa kepha uyastrugglisha ngenxa yesono. Asiyibuke lento bazalwane ukuthi uma umuntu ewele esonweni lesi kuzoba isendlalelo esothu ukuba sijana kancane hayi kakhulu. Into ethi umuntu ngenxa yesono ulahlekela ubudlelwane noNkulunkulu. Siyazi thina ngale kuGenesis 3 ukuthi umuntu uwele esonweni uthe uma sewele esonweni uNkulunkulu wayesethi angisakwazi ukuhlala nomuntu ngoba akaseyiyo lento engangikade ngimdale ukuthi abe yiyo. Wabulala isilwane uNkulunkulu wambathisa umuntu ukuze afihle ihlazo lakhe. Kepha wathi ngenxa ukuthi akasakwazi ukuhlala la usengcoliswe isono futhi uselengela ekutheni akhe lapha emuthini wokuphila okuphakade ekubeni usenesono ebese phila unguna phakade nesono. Umuntu makaphume ensimini yase-Eden. Kusukela kuverse 22 ka chapter 3 uGenesis lapho uNkulunkulu simbona khona umuntu esemkhiphela ngaphandle ebese lithi izwi likaNkulunkulu wamkhiphela ezweni emhlabeni ukuba ayolima umhlabathi ayevele kuwo. Kwaba ukuhlukana kaNkulunkulu lokhu nomuntu ngenxa yesono. Kepha lento ithi umuntu kusukela ngaleso sikhathi akazange esafuna ukumlalela uNkulunkulu. Umuntu kusukela ngaleso sikhathi ufune ukuthi akhonze uNkulunkulu ngendlela acabanga ngayo ukuthi uNkulunkulu ngase kwenzeke le ayilalele. Kungekhona ukuthi uNkulunkulu uthe kukhona ialternative kepha umuntu ecabanga ukuthi ngase kwenzeke ukuthi uNkulunkulu ayilalele. Yini eyenza lokho? Into eyenza lokho ukuthi umuntu mbili. Kukhona umuntu wenyama okuyidokodo leli uNkulunkulu athatha uthuli lomhlabathi wambumba umuntu kuGenesis 2 wambumba uthe uma esembumbile uverse 7 kalo Genesis 2 ithi wayesephefumulela umphefumulo wakhe ophilayo emakhaleni akhe umuntu wabe seyaphila. Now lowo moya kaNkulunkulu ophila kumuntu yiwo lo ofuna ifellowship noNkulunkulu Baba ngoba ungumoya kaNkulunkulu. Mina nawe esisenyameni sithanda okwasezweni. Sithanda okwasezweni ngoba siyarelate nakho. Umuntu kaNkulunkulu ufuna okukaNkulunkulu okungumuntu womoya, ufuna ifellowship noNkulunkulu. As a result lo muntu kaNkulunkulu ofuna ifellowship noNkulunkulu, mina nawe siyamthatha lo muntu wangaphakathi okungumuntu wakamoya, simfake lapha simkhiphe lapha simfake lapha. Sithi ifellowship noNkulunkulu izotholakala la noma sazi kahle ukuthi akuyona into le uNkulunkulu ayishilo. Now ithi lento umuntu wenyama unakho ukufisa umboza umuntu wakamoya ukuze umuntu wakamoya angayitholi le fellowship noNkulunkulu okuyischeme sika Sathane vele leso sokuthi umuntu ngaso sonke isikhathi abe in rebellion against uNkulunkulu. Now lento yenza ukuthi mina nawe namhlanje sikuthokozele ukusuka kwi-false religion siye kwi-false religion siyozikhethela omunye uNkulunkuluwana sisuka komunye uNkulunkuluwana as long as singayi kwi-true God okuyena kuphela okumele ngabe siyamkhonza siyamlalela. Lesi sekuphenduke kwaba icycle engapheli empilweni yomuntu ngenxa yesono. Konke lokhu kuphuma entweni yesono. Now uSathane uma esebenzisa lento umuntu uyambona ukuthi kungathi ngiyambamba umuntu futhi ngathi ngiyaphumelela ithi ngimnike more umuntu ngoba uma ngimnika more umuntu uzosibona sengathi uyazana noNkulunkulu kanti useva mina Sathane. uSathane wenza kanje.
wenza sizikhethele onkulunkulu esizobakhonza, kodwa onkulunkulu abangazudinga ukuthi kube nomlamuleli phakathi kwethu nabo. Asenze isibonelo. Ngoba ngumZulu ngizokwenza isibonelo ngomZulu. AmaZulu athi kunonomkhubulwane. Now unomkhubulwane akadingi mediator esikwenzayo simkhonza bamkhonza kungathi ungunkulunkulu uyalinyelwa wakhela izindle mawe ezintabeni kuhambe kuyodanswa kuyohlatshelelwa khona kuyohlatshwa khona lapho kuhlatshelwa lo nkulunkuluwana ongunomkhubulwane. USathane ebamba umuntu embamba kusengathi kukhona uNkulunkulu ngaphandle komunye uNkulunkulu. Ngiyezwa angikwazi lokhu, ngiyezwa ukuthi nezinye inhlanga ngiyalinganisa njengamaXhosa nayo anayo into ethi ayicishe ifane, mhlawumbe umama uzosichazela ngizosengathi uyayazi uMamcele ebizwa ngokuthi uMamlambo. Now lento ebizwa nabo kungathi kunendlela abayikhonza ngayo lento, kodwa into esiyivezayo bazalwane into ethi isitha singena kumuntu kuyena ngaphakathi sithi dala into ozoyikhonza kube sengathi mawusuyikhonza ukhonza uNkulunkulu bese uthola isatisfaction ngaphakathi. Iqhinga lika Sathane. Siyazi ukuthi ubaba kade sifundisa usibalele ngesonto elidlulile ukuthi abanye banoNkulunkulu baba babakhonzayo bababize ngamagama. Isilinganiso amaHindu athi nathi sinoNkulunkulu wethu esimbiza ngokuthi uBrahma. Lo nkulunkulu wethu esimbiza ngokuthi uBrahma naye uziqu zintathu. uBrahma uyena ocreatayo, ebese ukuthi uVishnu uyena osustainayo njengoba thina sisho ukuthi umoya ongcwele uyasustain. Ebese ukuthi ogcina okuShiva yena uyidestroyer, akekho kwazi ukumelana naye. Amaqhinga kaSathane engena kumuntu emenza umuntu akhe izinto zakhe azozikhonza on condition lezo zinto azimisi kuNkulunkulu ngqo. Sikusholani lokhu bazalwane? Sikusho ngoba uthi uSathane as long as ukwi-religion ukwinkolo noma ngabe ungayibiza ngaliphi igama, uma ikhona izokwenza ikunika okuncane okucishe kufane nokuNkulunkulu ophilayo uzenze sengathi usendaweni right. Yingakho namhlanje sinababizwa ngokuthi abaprofeti bangabaholi, ngelinye ilanga bawonkulunkulu, ngelinye ilanga cha abasibo uNkulunkulu, bangabaxhumanisi phakathi komuntu noNkulunkulu. Siyabazi labantu, siyayazi inkolo enye yazo inkolo ebizwa ngokuthi yamaNazaretha. Ngelinye ilanga umholi ubizwa ngomprofeti, ngelinye ilanga kube ne-debate ukuthi cha akasiye nje umprofeti kodwa unguNkulunkulu. Ngelinye ilanga kukhulunywa okuhlukile, siyazi kuba khona nomprofeti okuthiwa uyena kuphela umprofeti oyisankulunkulu kwinkolo yeIslam uMuhammad. Ingoba uSathane ufuna ukubamba umuntu enze sengathi kukhona okunye ngaphandle kwalokho esikwaziyo. Why siqala sikhuluma ngalezi zinto zonke? Sizama ukuveza istruggle somuntu nesono kusukela kwabakhona lokuya kuwa ensimini yaseEden. Ngakolunye uhlangothi oliyiqiniso umuntu wakamoya lo ophila ngaphakathi, lo amphefumulo uNkulunkulu awuphefumulela enyameni, uthi wona uyathokoza uma uzithola usebukhoneni bukaNkulunkulu ngobungo kaNkulunkulu. I-religion isenzele inkolo, isenzele sathanda ukuthi uma sizokhonza engathi kungaba nendlu yesonto. Uma indlu yesonto ingekho sengathi nokukhonza kwethu akuphelele. Sengathi njengoba nihlangene la, nihlangene but anisilo ibandla lomzimba kaKristu ngoba ayikho indlu yesonto. Abanye abafuni indlu yesonto, bakhombe indawo lapho bezohlangana khona. Kungathi uma bengambiza uNkulunkulu bakhuleke kuNkulunkulu bengekho kuleya ndawo abayikhombile bona,
abayanga uNkulunkulu. Asenze isibonelo bazalwane. Kunezinsuku esizibekela zona ukuthi namhlanje usuku lokuya entabeni. Kungathi ngalelo langa ngamhla kuyiwe entabeni uNkulunkulu mningi kunokuba sikhona sihlangene le hall ngoba kahle kahle uNkulunkulu lapha entabeni. Indlela esenza ngayo, indlela isitha esizama ukumbamba ngayo umuntu. uJesu ekhuluma nowesifazane waseSamaria, niyamkhumbula lapha ekhuluma nowesifazane lapha kuyiwell. Uthi owesifazane, nina lapha ezansi eJerusalem eJudea nithi kufanele siyokhonza eJerusalem ngoba yilapho uNkulunkulu ekhona. Thina la eSamaria sikhonza kuleya ntaba ngoba siyakholwa ukuthi kuleya ntabo ilapho uNkulunkulu ekhona. Ngizocela ukuthi ngifundele engane yami chapter 4 kaJohn uverse 3 uverse 23. Ithi inkosi uJesu, no, isikhathi siyeza futhi sesifikile lapho abazokhonza ngeqiniso, bazokhonza uBaba ngomoya nangeqiniso. Leso sikhathi sesifikile. Ngifundele engane yami uJohn 4 verse 23. Verse 23. Noma qala ku22. John, nina nikhonza eningakwaziyo, kodwa thina sikhonza esikwaziyo ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Kepha isikhathi siyeza, sesifikile manje, lapho abakhonza ngokweqiniso beya kumkhonza uBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abamkhonza kanjalo. uBaba ufuna abamkhonza kanjalo, abamkhonza ngomoya nangeqiniso. Akafuni abafuna indlu yesonto, akafuni abafuna abazihluphayo beshaya inyama yabo. uBaba akafuni abanamathikiti up to date. uBaba akafuni abagqoka iuniform iphelele, kepha ufuna abamkhonza ngomoya nangeqiniso. Inkosi uJesu iveza into lesikhuluma ngayo kuyistruggle somuntu ngalesi sikhathi kulo wesifazane ukuthi kunento engene kubantu yokuvalela umuntu wakamoya ngaphandle, avalele umoya, amvalele kwi-fellowship noNkulunkulu, amvalele ngaphandle ngokuthi afuna ukuzithokozisa yena ukuthi uma sengene kule ndawo sengisebukhoneni bukaNkulunkulu, sesiyazana noNkulunkulu. Uma sengene kule ndlu yesonto uNkulunkulu sengimkhonzile, noma ngabe spiritually angiconnectanga naye, kodwa ngoba ngikule ndawo, ngikule ndlu yesonto, sengikwi-presence kaNkulunkulu. Uthi ufuna abantu abazomkhonza ngomoya, baconnect, umuntu wakamoya aconnecte noNkulunkulu. Lo muntu wakamoya umoya kaNkulunkulu ophefumulelwe kumuntu, abe ne-fellowship noNkulunkulu, kodwa amkhonze ngeqiniso. Ukumkhonza ngeqiniso ithi ngesikhathi bethi bayamkhonza kube ukuthi ukukhonza kukhonzwa ngezwi, la uKristu uyena kuphela ongumxhumanisi phakathi kwalokhonzayo nokhonzwayo onguNkulunkulu. Kungabi kubizwe omunye umuntu in between, njengoba sesazi namhlanje kuyenzeka kanjalo, kuthiwe ngilozi ecwebileyo sikhulekele, Maria ndodana kaNkulunkulu sikhulekele, uNkulunkulu kaBaba Masango sikhulekele, uNkulunkulu kabani sikhulekele. Uthi akungabi indawo enjalo, noma ngabe ibizwa ngokuthi indawo indlu yokukhonza uNkulunkulu kubizwe igama likaJesu. Once kwangena lawo magama, uthi umuntu wakamoya, mina angisakwazi ukuxhumana noBaba ngoba angitshelwanga, angazi, akekho engake ngamdala. Khumbula umoya kaNkulunkulu lo, akekho engake ngamdala ukuthi ukhona umunye oyoba umxhumanisi phakathi kaBaba nomuntu. Now lesi sendlalelo bazalwane sisenzela lenhloso yokuthi akuthi uma ngabe sizibona lezi zinto, sizibone singazihlukanisi nalesi sifundiso ebekade sifundiswa kusona ukuthi umuntu uza prefer inkolo nje kakhulu,
prefer inkolo kakhulu kunombuso kaNkuluNkulu kungenxa yesono esiphila kuye futhi umnini wesono kunguSathane nguye wenza isiqiniseko ukuthi ama schemes akhe noma esebenza ukusihlukanisa noNkulunkulu akulula ukuwadictate kuthina ukuthi sekuyischemes kaSathane lesi. Kubiza umuntu ozodisena ngokomoya ukuthi ngabe kusewuNkulunkulu inowenza lento. Uma kungukuthi lo moya osebenzayo la uthi ngokaNkulunkulu uyahambisana yinezwi. Uthi uNkulunkulu encwadini yezenzo ngani yami izenzo 17 uverse 30 no 31 uthi uNkulunkulu ngiyazi ukuthi kuye kwenzeka laba abantu bengayiqondi ikhona indlela mina uNkulunkulu engifuna ukukhonzwa ngayo. Kepha manje sengikwambule kwasobala ukuthi ngifuna ukukhonzwa ngalendlela futhi ayikho enye indlela engifuna ukukhonzwa ngayo. Ngakho ngiyala wonke umuntu ezindaweni zonke ukuthi uma ezongikhonza angikhonze ngalendlela. Uma engangikhonzi ngalendlela mina ngilimisile usuku ayokwahlulela ngayo lolo futhi uyokwahlulela nguye lo Jesu angafisi ukungikhonza ngaye. Asimfunde ngane izenzo 17 30 to 31 from 30 to 31. Ngalokho uNkulunkulu wazithalalisa isikhathi zokungazi. Kodwa manje usememezela kubantu kuba bonke ezindaweni zonke baphenduke ngokuba umisile usuku aza kwahlulela ngalo izwe ngokulunga ngomuntu amisele khona lapho enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Why lento ithi nalo opromota ireligion inkolo kunombuso kaNkulunkulu nalo oveze ezinye izinto kungathi zezikaNkulunkulu kungesize ezikaNkulunkulu naye umiselwe usuku la ezophendula khona ngalolu hlobo lwenkolo alipromotayo. Lo Jesu abangamfuni bembiza ngomprofeti, lo Jesu abangamfuni bembiza ngendodana kaNkulunkulu, lo Jesu abangamfuni bethi akasiyo uNkulunkulu, one day bazoma phambi kwakhe kubuyena obahlulelayo. Now kule ncwadi esifunda namhlanje yabaseRoma chapter 8 uverse 7 uthi ngokuba ukucabanga kumuntu esenyameni kungubutha kuNkulunkulu. Lokhu akuwuthobela umthetho kaNkulunkulu futhi akusoze kwawuthobela. Now uma sifunda lencwadi ngifisa uyithathe uyihlanganise nalesi sendlalelo esithe ukuba sidebe ngesinika sokuthi umuntu owenza zonke lezi zinto ebekade sizisho kakhulu isikhathi esiningi kuba umuntu ongakholwa. Omunye unesimo sokuthi ngathi uyakholwa izinto azenzayo, izinto azikhulumayo kungathi ngempela uyakholwa. Kepha ithi ukucabanga kwakhe ucabanga ngenyama akacabangi ngomoya. Ukwenza kwakhe wenza ngenyama akenzi eholwa umoya. Ebesithi lo muntu ukucabanga kwakhe ecabanga esenyameni kwenza lezi zinto ukuthi kubuyena ozikhethelayo ukuthi uNkulunkulu mina ngifuna ukumkhonza ngalendlela. uNkulunkulu mina angifisi ukumkhonza ngalo Jesu uJesu athi ngimkhonze ngaye. Mina ngifisa ukumkhonza ngaro mprofeti esizikhethele yena. Mina lo uNkulunkulu ngifuna ukumkhonza ngomunye umoya engiwubiza ngedlozi kunomoya ongcwele athe nguye okhuluma kumuntu uma umuntu esemukela uJesu. Ukucabanga kumuntu esenyameni. Lo muntu noma ngabe uveza ongokholwayo akakholwa. Asisondeze eduze bazalwane. Kunomsindo okhona njengamanje. Umsindo mkhulu ngoba ibandla lithe akuyekwe ukuthobela labo moya ngaphakathi ebandleni. Futhi akuyeke ukuthi uma kuthotshelwa lobo moya kuze kwenziwe ngisho abefundisi imbala ukuthobela labo moya.
umsindo usuka ekutheni ibandla lithi sizoyenza kanjani leyo nto ngoba sikhule siyenza lento, sikhule sibathobela labo moya, sikhule siwahlabela amadlozi, ingekho inkinga ngaphakathi ebandleni. Abefundisi bathi kade kungafihlekile vele ukuthi siyazifaka iziphandla, sizoyekelani manje ngoba sekukhuluma umuntu yini. Now ithi lento imuphi lo moya ogolozela uNkulunkulu okungumoya okufanele ngabe uhleli kumuntu okholwayo. Uma umoya kaNkulunkulu uthi angikhiphe isiphandla ebese kukhona umoya ngaphakathi umuntu uthi no angasikhiphi lesiphandla ngoba ngikhule ngaso. Imuphi umoya okhuluma iqiniso? Umoya othi angisikhiphe lesiphandla noma ulothi angasikhiphi? Now ithi lento noma bengingavela kungathi ngingokholwayo, uma ngicabanga ngisemoyeni ngingaholwa umoya, ngingaholwa yizwi, ngizogoloza ngoba okhulumayo akulona izwi kepha omunye umoya. Lento ithini bazalwane? Lento ithi yikho lokhu okuzokwenza ukuthi uma sifunda lencwadi, uma umuntu eseceba ekhonza ecabanga ngengqondo, ithi lento umuntu kuzobalula ukwenza lezi zinto ekade sizisho ukuthi azithole esekhonza izingelosi noma ekhonza ngezingelosi noma ekhonza umprofeti kunoNkulunkulu nolo mprofeti ongekho njengamanje. Ingoba zonke izinto uzenza ngehuman reason ukuthi ngoba enamandla kangaka lo cisha ngangisondeza kuNkulunkulu. Uma ngimbuka unamandla cisha ngangisondeza kuNkulunkulu, ngakho ngizoyithatha into yakhe, ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzoyamukela. uSimakade uthi noma kunjalo angisoze ngakwamukela lokho. Buka uverse 6 walencwadi esiyifundayo. Ngane yami ngifundele kule ncwadi yabaseRoma esiyifunda uchapter 8 kodwa ungifundele uverse 6. Verse 6. Ngokuba ukubeka ingqondo ezintweni zenyama kungukufa, kepha ukuyibeka ezintweni zikamoya kungukuphila nokuthula. Yabona lo verse 6 uthi uma umuntu ecabanga ngenyama ebese ethi unobudlelwane noNkulunkulu, lokho kungukufa kuye. Ayisho leli verse alisho ukuthi lowo muntu aligcini njengokuthi isiphetho salowo muntu ukuya ekulahlweni. No, vele isiphetho ukuya ekulahlweni. Kodwa lithi ngesikhathi umuntu efisa ukuba senyameni ngokucabanga kwakhe, usefile lowo muntu there and there. Eternity eseyolahlwa sekufinalize kodwa yena ufile the moment ecabanga izinto ngomoya. Angazi noma yazwakala into. The moment ngidecide ukuthi ngifisa ukwenza into ephambene nezwi likaNkulunkulu, ebese ngithi yona indlela engizophila ngayo, leli verse lithi sengifile. Lithi leli verse angikhale noma ngikhaleleni bazalwane, uma nizongikhombisa ukuthi izwi likaNkulunkulu lithi njomane yenza kanje, ebese mina ngingenzi kanjalo, ngikhaleleni ngoba sengifile. Empeleni lento ithi cishe kwakhona ukusindiswa bengazange ngasindiswa. Kungani lokhu kwenzeka? Kungenxa yesono, istruggle somuntu nesono. Lo baba osifundisayo esifundisa ngereligion kanye nombuso wezulu, sibanjwe ireligion ngalendlela ithi noma kulungile singake silizibe izumzuzwana kulungile ngoba kuyaphileka ngaphandle kwalo. Ireligion isibambe kanjalo amaqhinga kaSathane onguyise wesono. Leli verse maliqhubeka lithi ukucabanga usenyameni ebese lithi kungubutha noNkulunkulu, lokhu akuthobeli umthetho kaNkulunkulu. Ukucabanga usenyameni akuthobeli umthetho kaNkulunkulu, kubutha noNkulunkulu.
lokhu kusho ukuthi i-mindset yomuntu, isimo somqondo womuntu obheka izinto ngenyama, ukwenze njalo kuyamcunula uNkulunkulu. Empeleni yini edala ukuthi kumcunula uNkulunkulu? Kumcunula uNkulunkulu ngoba uma wenza kanjalo uthatha izwi likaNkulunkulu ulibeke eceleni, ebese uthi uNkulunkulu sizozisizayo, ngizoyenza kanje lento ngizoyenza ngalendlela. Uma kufika omunye ekululeka ukuthi cha, thina singabantwana bakaNkulunkulu, uma izwi lithi senza kanjalo ngoba uNkulunkulu wazi konke, uthi no, ngibabonile iyasiza lento, ngibabonile obani beyenza basizakala, nami ngifuna ukusizakala. Angazi noma wake wahlangana nomuntu othi thina siyawasebenzisa amanzi. Ngeze sibonelo lento yamanzi bazalwane, sikhuluma into yamanzi. Thina siyawasebenzisa amanzi enkonzweni. Ebese uthi ukuphi ezwini la ukuthi khona sebenzisana amanzi. Athi ayikona sikuboni kodwa iqiniso ukuthi siyasizakala. Ukusizakala ikona okuhamba phambili kunokuthobela izwi likaNkulunkulu, othi ungabi nezinye izinto eziphathwayo, ungabi nabanye uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uzonamathela kulokho kulomunye uNkulunkulu, amdelele lo munye uNkulunkulu. Leyo nto inhliziyo yakho ikuyona isona sithixo sakho, la amanzi aseyisona sithixo sakho, athi umuntu hayi kodwa noma kunjalo mina ngiyasizakala, ngizohlala kulawa amanzi. Lokhu kwenza ubutha noNkulunkulu, ubutho obungapheliyo. Abupheli lobutha ngoba kuveza into yokuthi mhlambe vele kwasekuqaleni bengingazange ngaqala ngaba nobudlelwane noNkulunkulu. Ngimgolozela uNkulunkulu ngenhloso, ngamabomu. Uthi kuNkulunkulu lokhu kuyangicunula. Uma umuntu ecabanga esenyameni, angikufuni mina uNkulunkulu ngoba kwenza ukuthi azibhekele yena kunokubhekela mina uNkulunkulu. Umuntu ngimlethele emhlabeni ukuthi azoba iadvert yami ukuthi ngifuna izinto zenziwe kanjani embusweni wami, abantu babone yena besebenza njengoba enza. Umbuso wami mina uNkulunkulu besube njalo, kepha umuntu wenza izinto ezizozuzisa yena, ayebese kuphakama yena, mina uNkulunkulu angibeke eceleni. Lento bazalwane ithini? Ithi thina singabazalwane, uNkulunkulu usiphe into enhle ngendlela eyisimanga bangcwele. Usiphe into ethi ngomuntu zonke izinto zawela esonweni emhlabeni. Zonke izinto zawela ebugqilini besono ngenxa yomuntu. Kepha uNkulunkulu ngaye lo muntu okwawela ubugqili besono kuyona yonke indalo, uNkulunkulu uthe ngosuku lo muntu ayokhuleka ngalo nendalo izokhuleka. Izwi likaNkulunkulu lithi indalo yonke iyalila njenganowesifazane esenhlungwini zokuteta esikwa. Indalo ilindele usuku okuyokhululwa ngalo umuntu, ngoba ngalolo suku nayo indalo iyokhululeka. Kepha umuntu uthini? Uthi ima kancane ndalo. Awume kancane, ngiyazi ukuthi ulinde mina uzokhululeka ngenxa yami. Ngisebhizi la, akungilinde, ngisebhizi nokungalalela uNkulunkulu, ngibhizi kakhulu. Awume nje ngokuthi usafuna ukukhululeka, mina ngisebhizi nokumelana noNkulunkulu esikhaleni. Senze njalo ngokucabanga sisenyameni, singalithobeli izwi likaNkulunkulu. Akuthi asilithobeli ngani, ingenxa yesono bangcwele, istruggle somuntu nesono. Ngani yami ngiyacela kuyona lencwadi esiyifundayo, ngifundele uverse 19 uze uyophela ku22, kuyona wona lencwadi esiyifundayo. From verse 19 to 22. Ngokuba okudaliweyo kulindele ngokulangazelela ukwembula kwabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuba indalo yabekwa phansi kobuze, kungengentando yayo, kodwa ngentando yowayibekayo, ngethemba lokuthi nayo indalo uqobo iyakukhululwa ebugqileni bokubhubha, ikhululelwe enkazimulweni yabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuba siyazi ukuthi yonke indalo iyabubula kanye kanye,
inezinseka ezinzima kuze kube manje. Bazalwane, ithi indalo yonke ilinde ukuthi asikhululwe. uNkulunkulu uthi ngiyafisa ukuthi abantu baphakamise izandla, amadoda aphakamise izandla, akhuleke phakamise izandla, akhulekele abezizwe, akhulekele amakhosi kanye nabo bonke abasemagunyeni. Ebesethi uNkulunkulu kuyintando yakhe la ofuna ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Now lento ithini ngathi ithi uNkulunkulu uthembe thina ukuthi kuzoba nensindiso ezofika emhlabeni, izofikela abantu insindiso ngoba thina siyayishumayela, ngoba thina siyayikhulekela ukuthi yenzeke. Let alone ukuthi thina sesindisiwe. Hayi thina asifuni ukuthi sisindisiwe. Sitshela indalo wendala awume kancane, angizuba khulekela kwayibona lawe basemagunyeni, angizuba khulekela khona labo uNkulunkulu afuna ukuthi basindise. Hayi wena ke uwesi wena ndalo ngoba awusibo laba ukuthiwa bakhulekelwe. Wena ulinde thina ukuthi sikhululeke bese uyakhuleka nalabo bakhule bese ngisebhizi nokungamlaleli uNkulunkulu. That is how serious it is ukuba senyameni, ukungakholwa nokustruglisha nesono bazalwane esinakho. Lokustruglisha nesono kubi kumuntu osuke engakholwa, kepha it's even worse kumuntu othi engakholwa, ezazi ukuthi uyakholwa, ezazi ukuthi usindisiwe ngoba akaziboni ukuthi usendaweni yinye nabangakholwayo. Uligolozela izwi likaNkulunkulu ethi ngiyazana noNkulunkulu. Ngifuna ungizwe kahle la sihlobo sami, angisho ukuthi uligolozela azi, wazi ukuthi yena uyakholwa, wazi ukuthi usindisiwe, kepha lemsebenzi ikhomba khona ukuthi akasindisiwe ngendlela ligolozela ngaye. Uye lothi awume ndalo ngisebhizi nokugolozela uNkulunkulu, siyazana mina noNkulunkulu ngoba nginobudlelwane naye, okungesile iqiniso. Lithi leli verse uma liqhubeka ithi umuntu wenzeke lokhu, umuntu owenza lento yokucabanga esenyameni, ithi akasoze amthobela uNkulunkulu. Ukucabanga usenyameni akumthobela uNkulunkulu, kepha khona nje ukuthi akumthobela uNkulunkulu, akusoze kwamthobela uNkulunkulu. Mase liphetha leli verse liphetha kanjalo. Lento yokuthi akusoze kwamthobela uNkulunkulu ithi ingoba ubengazange wazana noNkulunkulu kwasekuqaleni, akazi uthobela ongamazi ukuba bebazana noNkulunkulu bethi bezothi mebonke ngenza isono abese yathuka ukuthi ngenza isono, ngamcunula ongumdali wami, ngamcunula ongumsindisi wami. Kodwa ngoba akakazi abanabudlelwane naye, akanandaba noma esebonile ukuthi ukucabanga kwami, ukwenza kwami kuyamcunula uNkulunkulu. Uthi hayi nabanye bayenza, akaze behlelwe lutho, nami ngizokwenza njengoba benza. Leyo nto ithi kubufakazi bokuthi lo muntu akakaze azana noNkulunkulu. Lento ithini kuthina abangcwele? Ithi uma mina nawe sihlobo sami noma ngabe ubanike omunye, uma umuntu simbona ukuthi ukhonza uNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu angamiselanga ukukhonzwa ngayo, siyambona ukuthi lo muntu le usenkolweni kunokuba sembusweni kaNkulunkulu ngoKristu, simkhuthaze ukuthi akenze kanjalo. Sikhuthaza ukuvukela uNkulunkulu, sikhuthaza irebellion against uNkulunkulu. Simkhuthaza kanjani lo muntu? Lo muntu uthi ngisaye enkonzweni, ngenza isibonelo ngalokhu, ngisaye enkonzweni ngiyophungula izono. Siyazi lonto angithi sikhule kanjalo bazalwane. Ngisayophungula izono, ngisaye enkonzweni ngiyophungula izono, ngikhule kanjalo nama kuthiwa kuyophungula izono ngoba besona nje sazi ukuthi kusukela Monday kuya Saturday siyona ngoba vele Sunday sizohamba siyozivuma izono. So lokuphungula izono bekusuka lapho ekutheni vele izono siyakozivuma Sunday futhi siyozivuma kulomfundisi okuyena obekele ukuvumisa. So masithi siyoziphungula kusuka lapho.
leyo nto iyaprova ukuthi ngisenkolweni. Ebese ungikhuthaza nawe uthi ayihamba sihlobo sami uyophungula izono. Uyayizwa lento engishoyo? Hamba sihlobo sami uyophungula izono. Kusho umuntu ngiyophungula izono, nawe uthi hamba sihlobo sami uyophungula izono. Uyangikhuthaza ukuthi angiqhubeke nokumelana noNkulunkulu. Munye umlamulelo uma sona, munye ummeli esinaye uKristu Jesu esivuma kuyena isono 1. Futhi munye esivuma kuyona isono. Athi uma esizivuma izono zethu uNkulunkulu lungile ukuba sixolela sihlambulule kuzona zonke izono zethu. Uyena kuphela, akho umuntu omunye obekela ukuvunywa izono kuye. Kepha mina ngithi ngiyozivuma kumuntu nawe uyasho ukuthi hamba uyophungula. Lento ithi bazalwane, uNkulunkulu akubanga iphutha ukuthi alethu uKristu Jesu kubuyena ozoba umlamleli phakathi wethu naye ngenxa yesono. uNkulunkulu wakubeka kwacaca kuverse 3 ngani yami lozomfunda. Wakubeka kwacaca ukuthi okuyena ozoqeda into yesono empilweni yomuntu uKristu uJesu kuphela, okunguye okungekho religion kuye. Ebese thina sizikhethela ukwenza noma yini enye. Uthini uverse 3 ngani? Phela lokho okwakwehlula umthetho ngokuba inyama yemvelo, verse 3. Phela lokho okwakehlula umthetho ngokuba inyama yemvelo uthene amandla, uNkulunkulu wakwenza ngokuthumela indodana yakhe inosimo somzimba wesono ukuze ibhekane ngqo nesono, sinqotshwe isono enyameni. Ake sikhulume ngibuyele kulento yokuvuma isono. Lento yokuvuma isono ningayithathi kancane le ngithi ngiyophungula isono on Sunday. Isuka ekutheni kunokwazi ukuthi uNkulunkulu umuntu uthe uNkulunkulu ngale ncwadini kaLeviticus uma umuntu menzile isono uzoya nomnikelo wesono. Umnikelo wesono wokushiswa awuyise kumpristi. Umpristi uyena ozowushisa ealtare lokushiswa lo mnikelo wesono. Noma uma umuntu enzile isono esibi uzoya nembuzi nenqama yakhe noma nembuzi yakhe kakhulu, uyobeka leso sandla kuleyo mbuzi ayikhulekela umpristi bese iyokhulelwa ehlana. Ngithi siyayazi leyo nto. So lento yokuphungula izono isuka lapho. Ebese ke uma ngabe siyibona lento ithi umthetho lowo obubeke ukuthi kwenziwe kanjalo. uNkulunkulu uyibonile lento ukuthi umthetho awumsiza umuntu. Kuleli verse kade ulifunda ngani yami, ubone awumsiza umuntu, wayesenikela indodana yakhe ukuze inqobe konke okuyisono esenyameni yomuntu. Isono esenyameni yomuntu ebekade siwiknishe umthetho, kwangathi umthetho uyahluleka ukusebenza ngoba umuntu uyahluleka ukugcina. Wanikela indodana yakhe eze kwangathi isesimeni sesono ukuze inqobe isono somuntu. Now ithi lento uma ningikhuthaza noma uma nginikhuthaza ukugcina umthetho, ngimelana noNkulunkulu othe konke kupheleliswe kuKristu. Kepha sithi ikhona enye indlela futhi. Uma usebandleni lomthetho usendaweni eright nakhona. Lokhu athe uNkulunkulu akusasebenzi manje. Kwangamele ke bazalwane ukuthi kube nje. Kwangamele ukuthi umuntu ngabe ustruglisha nesono ngalendlela. Kepha ngeshwa into le efana nejoka elisindayo ehlombela umuntu lokuthi usuku nosuku struglisha nesono okumele ngabe akastruglishi nayo. Into abeyidinga yinye kuphela, ukukholwa ukuthi uJesu ulihlawulile icala lakhe, wazikhokhela zonke izono zakhe, wakholwa ukuthi uyinkosi, ungumsindisi, ebese kuba ukuxolela kwakhe kwezono zakhe abe nobudlelwane noNkulunkulu. Kepha kwenzeki kanjalo. Ivesi lokugcina, leli verse lokugcina liconfirma kona lokho ebesilifunda ku verse 7. Ivesi lokugcina lithi ke ngokuba abasabuswa yimvelo abanakumthokozisa uNkulunkulu. Uverse 8 kaLo Romans 8 esimfundayo.
abasabuswa imvelo abana kumthokozisa uNkulunkulu. Lento ithi uma umuntu ucabanga kwakhe, uma esahamba ngokwenyama, lowo muntu akazani noNkulunkulu. Ayikho into ethokozisa uNkulunkulu. Into ethokozisa uNkulunkulu yinye kuphela, ukukholwa. Ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa. Ithi-ke la umuntu ongezukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu umuntu osesenyameni, owenza izinto ngenyama, ongaholwa izwi likaNkulunkulu, ongaholwa intando kaNkulunkulu. Kodwa uma ufunda kuverse 5 ka chapter 7 ngane yami, weqela ngale ngasemuva ku chapter 7 uverse 5, wenza kube nzima kakhulu ukuthi uma umuntu esebuswa inyama njengoba engakwazi ukumthokozisa uNkulunkulu, uthi ngesikhathi lo muntu eqhubeka enza imisebenzi kusengathi imisebenzi iyona ezomsiza. Asenze namhlanje bazalwane, senze isibonelo. Namhlanje imisebenzi siyenza ngisho sisebandleni, singayenzi ngoba sithanda ukuyenza, indlela esifundiswe ngayo, kanti asibone ukuthi sesifakwa ekwenzeni imisebenzi esiqhathayo noNkulunkulu. Tshala iseed. Asinandaba ukuthi usindisiwe noma usindisiweni, tshala iseed ubone uNkulunkulu ekusebenzela. Into esiyifundiswayo leyo ukuthi plant the seed, eyokusindisa uzoyibona kamuva. Plant the seed, wena mase plant iseed uzobona uNkulunkulu ekusebenzela. Lento isifaka kusengathi uNkulunkulu ukhonzwa ngezinto, siyamthenga ngokuplanta le seed. uNkulunkulu uzobe seyazana nathi ngoba naku sesiplante le seed. Uthini uverse 5 ka chapter 7 ngani yami? Verse 5. Ngokuba sisesenyameni, izinkanuko zezono ezavela ngomthetho zasebenza ezithweni zethu ukuze zithele izithelo zokufa. Lalela. Ithi lento into le ebeyenzeka singakakholwa. Akumele ngabe iyenzeka sesikholwa. Lezi zinkanuko zesono ebesinazo singakakholwa besiba nazo ngenxa ukuthi asikholwa. Kepha uma sizithola lezo nkanuko zisasebenza kuthina, lezo zinkanuko zesono sesikholwa manje, ithi mhlambe akuzange size sifike ekukholweni ngoba lezi zinkanuko zisafika kuthina, zingagcini nje ngokufika sizikhahlele, zifika bese siyazi embrace, senze iutho ngazo oluzosenza siconforme kuzo. Uthi uma kungukuthi senza kanjalo, siya ngokuya singena shi ebubini besono. Ithi ngokwenza kanjalo singabafileyo. Now ithini lento kuthina bazalwane? Lento ithi uma senze njalo singabafileyo, ithi asizibheke uma kungukuthi sizithola senza lezi zinto esasizenza singakakholwa. Singabi nembeza ukuthi yini ngizithole sengenza lento ngendlela engangivele ngiyenza ngayo before, futhi nonembeza wami awungilahli ngakho. Kumele ngabe usuyangilahla kodwa unembeza ungilahla. Uma unembeza ungangilahli, maybe mhlambe angifikanga la ngangicabanga ukuthi ngiyakhona ekwazaneni noNkulunkulu ngoKristu. Ngazi ngendlela okufanele ngazane naye ngayo, kodwa ngangayithatha i-decision efanele yokuthi ngazane naye ngoKristu. Lokhu konke bazalwane esikuveza la, sikuveza ngoba sikwisizini la sifunda khona ngokuthi asizihlole ukuthi sisembusweni kaNkulunkulu noma sikwi-religion. Uma sikwi-religion asiphenduke ngoba ofikile ongumholi wombuso ufuna siphenduke, usho kanjalo. Ithi uma bekungenzeka ukuba besikwi-religion, i-religion egxile kakhulu ekwenzeni imisebenzi,
asiyishiye imisebenzi, asiphenduke sikhole uKristu Jesu eyinkosi, engumsindisi, engumlamleli phakathi kwethu noNkulunkulu, enguyena kuphela umlamleli esinikwe yena, akukho umprofeti in between, akukho ngilosi in between, asikholwe nguye silahle imisebenzi uma kungukuthi imisebenzi besiqala ukuthi iyande kuthina. Imisebenzi evela ngezindlela eziningi kwesinye isikhathi i-disguise sengathi indlela yokukhonza uNkulunkulu, kanti siyamthenga simenza i-vending machine. Uma kungukuthi sizithola sikhuthalele lezo zinto, ingqondo, isimo sengqondo yethu asiguqulwe ukuthi sithi asinakwenza lokho, sithi sisindisiwe. uKristu Jesu inkosi, ungumsindisi, ngokukholwa ilokho uthe uNkulunkulu sengilungisisiwe. Uma ngilungisisiwe angisezokwenza imisebenzi yami noma ibingadisguiswa sengathi imisebenzi yokulunga, kodwa uma isafana nendlela kade ngenza nayo before, akuyona nendlela engenza ngayo uma isafana, akuyona uma ngisaplanta leya seed, uma ngisagqugquzela izinto zamathikithi, uma ngisabheka ukuthi kufanele ngikhuleke ka5 ngosuku, kungathi khona lapho kushiwo khona kumele ngikhuleke, kepha akukho lapho nginambarisha khona uNkulunkulu. Uma ingqondo yethu isabheke lezo zinto, asikukhulekele ukuthi siguquke kuloko. Ngaleli passage lisikhombisani bazalwane? Lisikhombisa into yokuthi uma sisemthethweni, uma sisenkolweni, sisekufeni, sifile. Akhona ukuthi isiphetho sethu siwukulahlwa ekufeni kwaphakade, sifile manje. Ingakho ithe inkosi uJesu ithe ayizanga ukuzohlulela izwe, kepha ufike ukuba izwe lisindiswe ngaye. Ithi ke phongakholwanga nguye, wenze njani bazalwane? Usahlulelwe already ngoba engakholwanga indodana. You are dead already uma kungukuthi sewulazi leli qiniso, ungalibambi uliphile ngenxa yokuthi awuzange walibamba okuyilona lona qiniso kuphela, ukuthi awukwazi ukuba senyameni ungaholwa ngumoya. Uma uhleli la uhleli khona, kungukuthi for some reason lesi sifundo bewungasizwa, ngoba ngeke kuhlale kunjalo. Sixhumana nalezi zifundo esinazo eziqhubekayo, ubaba azoziphetha ngesonto elizayo. Ngiyakunxusa ukuthi uhambe ekhaya, eke uyozibheka ukuthi likuhlula kangakanani izwi likaNkulunkulu, nami ngizokwenza njalo. Likuhlula kangakanani izwi likaNkulunkulu, kukangakanani la usebenzisa your human reason ukwenza izinto, ikakhulukazi la ubone khona ukuthi izwi liyakulahla, kwanzima ukulandela ngoba likulahla, wakhetha ihuman reason ukwenza izinto zakho. Ithi leyo nto mhlambe usenkolweni okuyi religion ekuvumela ukuthi wenze kanjalo, okungukuthi mhlambe awuzange wasindiswa kwayisekuqaleni, o uyagolozela ukukhuluma kaNkulunkulu. Asihambeni bazalwane siye emakhaya siyokhuleka ngalokhu. Ngesonto elizayo sizozwa into ethi yini ke okumele uyenze ezumzalwane, yini okumele uyenze as a religious person obethi ungumzalwane kanti u-religious, yini okumele uyenze ukuze ube nobudlelwano obuqondile noNkulunkulu. Uma ungazenzanga lezo zinto, njengoba sizombona uNkulunkulu ekhuluma ezwini lakhe, lithi ngokwakho uzobe uzikhethele ukuthi ngifuna ukuye kulahlweni. Asikhuleke. Ngihlanze